So when was your last relationship? My last relationship, I think it was 2024. Yeah, it's 2024. Yeah. It's been 2 years since. Yes, 2 years. So it's been 2 years. Yeah. Well, it's been 2 years while we son. Yes. Hey, so the 20 card. So bengicela ukubuza usisi wami ukuthi yena ubebheka umuntu kanjani? Oh, mina ngibheka umuntu ozo-understanda i-situation yami because ngi-bisexual. Ngithandana namantombazane but ngama-feelings abantu besilisa. Kahle ngifuna ungifake esithenjini kahle. Angeke ngisho ukuthi ngikufaka esithembini but eventually izogcina sekuyisona vele. Into engakujabulela ukuthi wena mawukuthi siyagcina sithandana ugcinwe uyamkelile ukuthi sithandane sobathathu futhi kuzoba isithembu sethu. What's good? What's happening? It's your boy Mr. Babaso, aka I See the Sharp Shoes, and I'm back again with another badass episode of the Dating Plan Essay. We are now in the Dating Plan Essay. We're making love. We're making love unite. We're making love beautiful again. So you at home, stay there, stay comfortable, stay warm, drink your water, drink your tea. You know what it is. The show is supposed to get lit. That's my boy. Say, I got my guest right now. She's beautiful, muhle. I'm just gonna let her introduce herself. Where does she stay? How did she grow up? And everything. So, Ngiyaphila njani? ngiyaphila na mazwa muhle. Ngiyabonga. Yeah. Sicabanga nje sichazele kabanzi ukuthi ubani uqhamukaphi? What are you doing for a living? Wakhula kanjani neminyaka emingaki? Okay. Igama lami nguMinenhle Machi. Ngihlala eMayville neminyaka ewu-21. Isizathu esenza ukuthi ngibhalele le show ukuthi ngithole i-boyfriend ezo-understand ukuthi ngine-girlfriend. Khona umuntu esifazane engithandana naye and sidecide ukuthi si-introduce umuntu wesilisa kwi-relationship yethu. Usibhalelile lana. Can you please tell us more about ukuthi how has been your relationship life? Ukuthi mhlambe what ngathini ingqinamba usuhlangane nazo in your past relationships? Oh, okay. Ngizoqala ngisahlala eMthwalume because i-love life yami iqale lapho. Yeah. Yes. Ngihlala eMthwalume bengihlala nabantombazane isikhathi esiningi. Sure. So masihleli ndawonye sizotshelana ukuthi okay guys asikhisaneni. So discover lapho ukuthi I'm into girls because iwona ngifundisa into eziningi. Yes. Into eziningi ukuthi mhlawumbe into eziningi kanjani? Awu elaborate phela. How? Into eziningi kanjani? Njengokukabulana nje ukukhisana. Yes. And then khuluma nami how? Sibatera nje wathi lana. Khuluma nami and then mhlambe what else mhlambe? Cha nje uromantan. Awuromantan. Mhlambe? No. Sikaze sifike lapho. Besingafiki lapho. Awubongafiki lapho. So basically is it safe to say ukuthi you will try it mhlambe somehow? Have you I would like to try it. You would like to try it? I would like to. It's just that akwazi uyithola ithuba. Yes. Interesting. Mhlambe let's say ke okay nje busibhalelile lana. What's your intention ukuthi usibhalele? Ngifuna ukuthola upartner omuntu wesilisa ozo-understand ukuthi ngine-girlfriend eceleni. Kodwa siqhubeke sithandane mina naye as umuntu wesilisa. Oh, okay. Yes. So laphana kwi-girlfriend usayitshitshi? Tshitshi kanjani? Angithi phela uthani ngaze? Yes. Ngikuzwa kahle. Okay, ngikuzwa kahle. Okay, uthe ufuna umuntu wesilisa ne? Yes. Nje ufuna umuntu wesilisa uzobe usuthini ke ku girlfriend ke mhlambe mase umtholele umuntu wesilisa? Girlfriend uso understand phela. Yes. Okay, so let's say girlfriend ne? Girlfriend uthi no. Awumlethe lo muntu wesilisa sike sihlale naye. And then mhlambe izinto zi hit, you know.
and then end up mhlambe doing other things sense introduceile lo muntu wesilisa kule relationship yakho nalo umuntu wesimame, how will that be? If girlfriend yami kuzoyijabulisa lokho, it's fine. And wena Mina phela nami I'm part of a relationship. Mina ngizokwenza njani? Sothandana. Shuthi la le three ninja thing ingashayeka. Yes. Oh. Ngiyakuthola mukele emakhaya. Ngikuzwa kahle. Njengoba usibhalelile we got you. We got your email ukuthi ufunde kanjani. So yeah. Simtholile lo mchiti. I hope you like him and I hope ukuthi ilento actually vele into ifunayo vele. By the looks of things mina ngibona kanjalo. Ngi-out ke sengizobona wena uyintombazana ozobona ngamehlo akho ukuthi iyona ilento ifunayo ne. Yeah mfethu, so wena nje just make sure ukuthi u right. Okay. Yeah. Bukele emakhaya. Hey. Hayi. Awuthi ngihambe ngiyolanda lo out. Yabo? Ngoba usisi sesichazelile mfethu, sachaza sangena saphuma. Let's just go to this guy and let me introduce you all to him. Ngiyabuya manje ninga indawo. We'll be right back. Say, I got my guy right here. Hleli nami out bese sibhalelile naye uthi shanga umuntu. Just gonna let him talk more ukuthi ufuna umuntu kanjani. As you know, sihlanganisa abantu la. Anyways, Ukraine. Uyaphila bafo, uyaphila. Ngimnandi mfethu. Can you please tell us more about yourself? What is your name? Where do you come from? What is your age? How did you grow up? And everything. Igama lami nguBonkosi kaMkhwanazi, nginaminyaka ewu-21 years. Ngokuhlala ngihlala eNanda kaMafoya. Isizathu esingenza ukuthi ngibhalele ka-Black Life TV is because bengifuna umuntu othobile ozokhona ukuthi angihloniphe, angamukele ngendlela engiyiyona because isikhathi esiningi engawuthandi umsindo. Mina ngumuntu ohlezi ethuli, isikhathi esiningi hlezi ngihleli ngedwa but kwesinye isikhathi ngumuntu othanda ukuthi azenzele ingoma zakhe because ngu-producer. So isikhathi esiningi ngithanda ukuthi ngisichithe kwi-studio and ngumuntu futhi othanda ukuphila nabanye abantu anginankinga nabo, ngiyahleka nabo too much, ngi-friendly. Ekhaya khule nje nobaba nomana nabafowethu nodadewethu yebo. So kahle ukhule emndenini onempatho, a warm home. You could say like that. Yeah, baba nomama bashadile. Bashadile. Oh, okay, I get you. So uyafunda or is there anything that you're doing in life? Bafangifuni but ngu-producer. You produce? Yes, I'm a producer. Music producer? Yes. Do you have hits? Mhlambe ingoma usunazo? Yes, I do. Where can you find them? Umuntu mebuka mhlambe lapha emakhaya athi ngifuna ungiproducer ingoma. Ku-YouTube ziyatholakala. What is your YouTube handle? YouTube handle, just search Ghost Fam Productions. Okay. To you who's watching, he's a producer. Do make sure you tune in. You might never know who's watching. But back to what we came here for. Putwami, Spalelile and everything. Could you please tell us about your past relationships, about your past everything? How was it? When did you start jolling and everything? Yeah. Ukujola can still ngaqala ngina 18 years. 18 sure. Yes, 18 years. But doing routine. Wonke ama-relationship ami wonke awabe right. Yeah. Labantu engibatholayo most yabo like uzongichithela omunye anginika isikhathi esanele ukuthi ngibe naye like sure. Yeah, uzoba ukuthi ngifuna ukuba naye kuzoba nama-excuse aqhamuka emaceleni. Yeah, sigcine singakhona ukuhlangana. So when was your last relationship? My last relationship yami agcina kuyona, I think it was 2024. Yeah, it's 2024. Yeah. It's been 2 years since. Yes, 2 years. So it's been 2 years. Yeah. Well, it's been 2 years while I was with Shaysan. Yes. Hey, so the 20 card. But anyways, ngiyabuza about spoiling impela ethu. We will help you actually. To take away that salt, to get you there, whatever, but it's all up to you ukuthi nenza kanjani. Sinayo lo muntu lo wesimame manje. All you gotta do ukuthi nihlale naye party, talk your things through and then hear her story and she'll hear your story ukuthi ke nizophelelaphi
where will things go. But mina on my end, ufike endaweni right where sizokutholela uthando, because that's what this show is all about. Before bafunga imlando lo muntu lona, could you please tell me more ukuthi what are you looking for in a woman? Ufuna umuntu okanjani kahle kahle? Bafo, ngingasho ukuthi umuntu wesifazane engimbhekayo, into yokuqala kumele sinakekena, kumele ngiqale ngibone ukuthi unayo inhlonipho. Yes. Ubone ukuthi uyakhona nokuthobelana nomuntu, si-understandane, because angimfuni umuntu ancancane ohlala ngilwisi. Because njengoba ngiwuproducer, kunezinye indawo sesibhuke kuzona, nama-events, nama-street bash siyawahamba. So, yeah. Angimfuni umuntu uhlezi njalo engifayela inkinga. So ufuna umuntu ozoku-understand ukuthi wena wenzani empilweni. Yes. And she must support you. Yes. Okay. That's interesting. That's interesting. And I hope the umuntu esikuphathele yena she'll meet your needs. But when you just gotta relax. Siphethe umuntu right. Guys, ngiyabonga bafo. Akumoja. So ready to meet her? Of course. Babukele emakhaya. You already know. So yazi usenzani ka Black Life. This is not new to you. We'll be right back. Ngisawulanda le ntokazi izohlala nalo mjida bakhulume sibone sibaphile lapha. Wena nje just stay there, don't move. Ekuse ngisaya khona. Uyaphila njani? La siswami ukhuluma noBonkosi waMkhwanazi, ngokuhlala ngiqhamuka eNanda kaMafuya, yabo. Yebo. Mina igama lami nguMinenhle Machi. Ngokuhlala ngihlala eMayville because ngiyafunda, that's why ngihlala eMayville. Hayi, ngiyakujabulela ukwazi siswami. Wazamuhle ufana igama lakho kuthiwa Minenhle. Ngiyabonga. Yebo siswami. So labe siswami ngibhalele ka Black Life TV because ngifuna umuntu othobekile, onenhlonipho, ozazi ukuthi ufunani empilweni, uzazi ukuthi umaybe, because kuningi esengidlule kona siswami yabo. Yeah, but nalethemba njengoba la ya Black Life TV bengixhumanise nawe, ithemba lami lithe ukubuya kancane because shuthi welento ebade ngihambe ngiyifuna sonke lesikhathi. Okay, njengoba uthi ubuhlangana nezingqinamba e18 othandweni, ungakwazi ungitshela ukuthi iziphi lezo ngqinamba? Hayi kiyazi sami. Ingqinamba engingahlangana nazo before othandweni ukuthi bathandile abantu kakhulu, but ekugcineni ayikho into ebengithola in return. Kunalokho bengihetheka, abantu bengabi neqiniso kumina yabo kuningi. Yeah. So bengicela ukubuza usisami ukuthi yena ubebheka umuntu kanjani? Oh, mina ngibheka umuntu ozo-understanda i-situation yami because ngi-bisexual. Ngithandana namantombazane but ngama-feelings abantu besilisa. So ngidinga umuntu ozo-understanda ukuthi ngine-girlfriend but sithandane. Yo, bengingalindelekile-ke lokho, but bangichazela sisami ngiyakuzwa, but benga-expectile lokho. Ngiphatha kabuhlungu la abantu ngibhizi lokho ngiyicabanga ukuthi uma lenhle ungitshela ukuthi ngizoba sesithembini, so angazi noma mhlampe lo muntu athandana naye uzokhona nokuthi angamkele mina as umnakwabo. Because kuningi abakushoya abantu ngebathi isithembu, abanye baba bathi isithembu sineyinkulumo asipheli kahle. As ngumuntu oquiet angithandi into ekugcineni izoba nenqokozelo egcina sekukhulumeni. Kahle kahle ufuna ungifake esithenjini kahle kahle. Angeke ngisho ukuthi ngifaka isithembini but eventually izogcina sekuyisona vele. Into engakujabulela ukuthi wena mawukuthi siyagcina sithandana, ugcine uyamkelile ukuthi sithandane sobathathu. Futhi kuzoba isithembu sethu. Alright sisami ngiyakuzwa kahle mhlophe. So njengoba sisami awungizo esigcine kuzohamba kube isithembu. So bengicela ukubuza ukuthi into yethu thina izoba private noma public? Okwenu kanjani, ku private noma ku public? Owethu ku public. Ku public. So yes. So nokwethu masukhona nawe kuzoqhubeka futhi kube public. Okay sisami ngiyakuzwa. Ngicela lento yenza wakwayenza before. Ngake ngazama ukuyenza before sahluleka because girlfriend yami yayingafuni ukuthi involve umuntu wesilisa. So nje ungakhuluma ne girlfriend yakho umucangi izovuma
And makuthi uyavuma-ke njengoba uthi nake nahluleka before uma ucala this time kuzokhona ukuthi kulunge. No, kwangayona i-current girlfriend, kwakuyi-ex-girlfriend le eyanqaba. I-current girlfriend angeke azanqaba. Hayi right sami kezwakala. Ngimbonile uBonginkosi, umuntu oright, quiet futhi, but I think kwi-girlfriend yami kuzoba nzima ukuthi ayihandlishe because iwumuntu too much, but I think sokwazi uku-understandana kwi-relationship yethu since umuntu quiet, sazane kangcono. Yeah, siqhubekele phambili. Ya ngokucala kwami ngiyacabanga ukuthi ngingakhona ukuthi ngithande nabantu ababili besifazane. Ngasemalini imali mhlawumbe ngingagcina ngibaphe yona, I can say ukuthi mhlawumbe iyaphela ku 2k or 1k. Ekse, I'm back like I never left. And again, njengoba angisahleli ngedwa, I'm with my couple. But before ngithi couple, angathi ngibuze bona. Is it safe to say ukuthi you're like a couple? Yes. Yes. Is it safe to say, my brother? Yes, it's safe. Is it safe? Yes. Thank you. So my sister, Jen, is he the one? Yeah, he is the one, but then expect umuntu yabo obuff, but yena ngiyamthanda. Alright. Yena wenza umthanda. Ukuthi uhumble. Oh, humble. Okay. My brother. Yes, bro. So, mina ngakusho ukuthi ya ngimthandile. Sure. A lot. Because if mengimbuka ngiyambona ukuthi no intombazane right. Nemfuthi imali ikhona, ngathazwa nokukhuluma umhlezi nomoya phansi. Yeah. Ma, ufuna ukubuza la. Ikhona mhlawumbe into ekutshele yona ukuthi yena akahambi yedwa. Uhamba uyimpelisi, uyapheleziwe, uyaphelezelwa. Yeah, bafo lokho ukwakumention nabo. Ya ungichazelile. So ngathi ukucabanga kancane but angiboni kodwa into mina ngaba inkinga lapho ngabamkela bobabili. Yabantu ukuthi usenhlanhleni ugeze ngane bongiyaphethe ugeze ngayo ne. Lutho ugeza nje ngensipho egeza wonke umuntu bakizi. Usentweni my bro ngazingafisa ukuba imini ohleli lapho. Wonke uyeza nje zinjena. Hayi bafethu ngeke, look at this. Look at this. Look at this guy. Look at this lady. To you at home in the comment section, if you're willing ukuthi ufuna ukubona the other lady ezobe ihamba nayo, actually i-package angithi iza kula magic kulo mjidi. So ubafushaya ngesithembu la basically. So when at home, if you want to see the other girl, Ibuya is on the show, please do comment on the comment section and just let us know if do you want the part 2 of Lentombazane ehamba nosisi ezekubafo eyisithembu. Ekse Black Life, the dating. Sazoshuba la siyahlanganisa bafethu. This is dating blind. Asizele ukuzodlala. Bafethu, let me not waste your time. Lana cela niphuma nibambene izandla as my couple. Sengithanda nisila phela. Yeah, ngifuna niphume nje nibambene izandla la bafethu. Bamba isandla. Angifuni ukufana. Naso. Yeah, exit. You know what it is. You know what's happening. I'll be back again with another baddest episode. Coming on your screen. But don't forget to like and subscribe and hit that notification button just for you to see me coming back and saying, what's good? What's happening? It's your boy. And today, I'm out. See you next time. Exit. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini abantu befakwa emanzini mahala mekuthi uyazibona usuhlishwa imoya izinto zakho azikulungeli mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu kuyobe kuhlangana ke workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM shuthi sekuseni lapho so okwakho nje wena ukuphatha u200 we transport amaqanda awu6 ubisi 1 liter ibomvu bese kuba umqako so phumani ngobuningi benu nonke namukelekile ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali
So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo, uma kuwukuthi wena ufuna insebenzo yokucala, kahle kahle iy'nsebenzo ey'khona ithi ngibalele. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma gambling, uma kuwukuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo iy'nsebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke, zonke zo-4 ngosuku okuyobe kuyiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi iy'nsebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhukhe ku-062 219 7748.